Inkampani ephakela ugesi Eskom isicikice ngokuphelele uhlelo lwesivumelwano sokuthengwa kwamandla ogesi i-Power Purchase Program. I-Eskom yethule lolu hlelo oluzoba izigaba ezintathu lokuthengwa kwamandla ogesi okuzoba uhlelo lwemizamo yesikhashana ukuzama ukubhekana nenkinga yogesi ezweni. Ukucikicwa kwesivumelwano salolu hlelo kuyibeka endaweni enhle i-Eskom ukuthi ikwazi ukuthola umthamo wamandla ogesi maduzane ezinkampanini zabakhiqizi ezizimele. The big thing is that this, under the standard offer, we've actually started signing up our first agreement this last week. So hopefully we will get additional capacity coming on very soon. And we're looking to, as I mentioned, try and roll that out and get more people interested in the program. And hopefully then that can, you know, if we add up to a couple of hundred megawatts, maybe even pushing in a year's time, maybe 1,000 megawatts, we can avoid a lot of load shedding. I-Eskom ibhekene nenselelo yokuthi kufanele isebenzise udizili omningi eziphehlini zayo ukukhiqiza amandla ogesi. What is the avoided cost of generation for Eskom? So what would it cost us to generate the energy ourselves? If we can avoid that cost and buy it from someone else, we would give them that price. So instead of there being a big tender process where everyone has to put in submit bids, we basically say, here's our price. And if someone can sell to us at that price, we will buy it. Ithi lesi sivumelwano sizoba nomthelela ongcono kakhulu emizamweni yokuqeda uhlelo lokucisha konga kogesi ezweni.